kunje. Liphi igqokama mase kunje? Mongameli ufanele usho. Njengomongameli ngifuna ukuzwa njengomongameli. Igqokama liphi makunje? Thina lo Mandela sakusho. Ufuna ngethele kuma red carpet. Yabo manje mfowethu sifuna ukwazi igqokama liphi. Akushashabalanga naye. Siyakoshana isimayile. Abalandela bajaje manje. Ufuna ukukhuluma abantu. Igqokama liphi mfowethu? Yatidela akhuluma ulayo, hayi. Igqokama liphi makunje? Liphi igqokama? Ukwazi mamna. Umuntu ogqoke kahle, umuntu oqonzayo. Igqokama. Ayizakhala. Bathi manje abantu lapho. Bathi ndumandumana.